Sanibonani guys, nanku umbuzo engutholayo babzungu, kunengqondo yini noma ngingakwazi yini ukufaka ama horizontal line wami awu4 ngisebenzisa iFibonacci rather than ukumaka ihigh open low close. Ngisebenzise iFibonacci ukufaka ama horizontal line wami awu4. So i-question yami, i-answer yami to this question ithi yes. And ngizokutshela ukuthi why ngithi yes is because kwi-Fibonacci ama line wethu noma ama horizontal line wethu azoba ne-meaning, azoba ne-impact, right? Okay, before ngikubonisa the impact ngicela ukukhumbuza le video ayikunikezi i-financial service, cha, akusiyona inhloso yale video. Le video ihloselwe ukuthuthukisa ngolwazi noma ukukufundisa uku-interpreta ama-graph lawa esiwasebenzisa for i-forex. Okay, it's not for giving you a financial advice, but it's for educational purposes. Okay, so ithike ngiphendule nanku umbuzo. Njengoba sengishilo ngathi ukufaka ama horizontal line wakho usebenzisa iFibonacci is the best thing you can do because uzoba nama reasons are meaningful ukuthi why uthatha i-decision oyithathayo. Number 1, iFibonacci yakho mawuzoyifaka kwi-higher time frame, mawuzoyifaka ku-higher time frame, it's always best ukuthi usebenzise ikhandlela la previous day. Why? Sifuna ukubona ama key levels of a previous day ukuze sikwazi ukufollowa i-momentum yanamhlanje ukuthi ihambe kanjani emarket, noma how can we trade today's momentum, noma si trade kanjani i-momentum yanamhlanje sisebenzisa ama key levels a previous day. Ngikhuluma ngani mase ngikhuluma ngama key levels? Ngikhuluma ngala ma horizontal line engibuzwe wona. Ake ngiyofaka ke ama key levels wami kuphi ku previous candlestick. Nansi i previous candlestick yethu yange 9 ka December njengoba namhlanje kuzi 10 zika December. Okay, so ngisebenzisa ini iFibonacci, ngiyafika ngiyafaka la nanka ama line mhlambe nekhandlela libonakala kahle guys. Okay, right, so sengizofaka ke ama horizontal line wami ngisebenzisa ini nansi la nathi yabona ngiyafaka la u-high, ngiyafaka la u-low. So umehluko uzoba kuphi kunale ndlela bekade senza ngayo? Umehluko uzoba sekuthenini asimaki u-open no-close, but sizomaka u-61% no-38.2%, yabo, la nala, and then sinama 4 horizontal lines wethu kuphi ekhandleleni lethu la previous day. Yayibona loo nto leyo. So now la sesiwafakile ama horizontal line wethu sesi right, yabo. So njengoba sesi right kanje ayithi manje kuzomela sisebenza kwi smaller time frame. So it's always advisable ukuthi wenze njani, uwalabule ama line wakho from kwi higher time frame ukuze uma uku smaller time frame ungeze ukudideka ukuthi konje le line isuka kuphi bekuyi line yani, yabo. Nama potential take profit wakho nawo futhi please alabel. So what is my potential take profit is going to be i161, angithi yabo. So if imarket i-break up below 100, then i-potential take profit yami bekuzoba ubani, still kuzoba ubani u161. So into okumele ngiyenze nje is to reverse ini iFibonacci yami, yabo. So let me just go to my Fibonacci. Fibonacci, where is this line? That's okay. No, it's not this one. Angazi ukuthi why inginikeza lama line la. Okay, ngizovele ngithinte la ku 241 le phezulu. Yeah, that's okay. So then ngizokwazi ukuthi ngiyenzeni, ngireverse. So ngireverse and then bese ngifaka my potential take profit sebenzisa la u daily time frame, and then sizothi ilentuzana la. Okay, la ku 161. So basically sengiwafakile ke ama horizontal line wami. So ngokuthi manje sekuyaminyana ngizoyicisha ini iFibonacci yami.
ngiyadelete yabo ukuthi ngisale nama line. Khumbula le ebeyila phezulu bekubani sothi uD1 100, okay? And then lena 61.80 ne sothi D1 61.80, right? And then lenenye u38.2 so thini uD1 bani 38.20, okay? And then lena sithini uD1 okay, D1 point dash 0, and then ngiyafaka la, and then lena uD1 161 angithi ufuna ukuyibona kahle lena uD1 angithi 161 yabo, and then bese kuba lana ubani D1 161 yabo, sengiyavala. Okay, sharp. So njoba sengenze kanjena guys, senginawo ama line wami wani we daily time frame. So noma ngiza ngapha ku 1 hour sekulula ngami ukubona ukuthi oh imakethe i-trade kanjani yabo, imakethe i-trade kanjani ngoba ngifake la ku previous, ithi ngifake la my previous candlestick, ngifake i horizontal line yami ukuze sikwazi ukubona kahle ukuthi siqale kuphi nakho ke uma siza ngapha ku daily time frame. So into esizoyibona la ithi ngenze ngikhulise lana manje, ithi ngenze la ngifuna ukukhulisa guys, okay ngithi so. Okay, so njengoba sesilana ke guys, nali nje asikhulume ngalokho okwenzeke namhlanje yabo. So I mean on the previous day candlestick, on the previous day candlestick sithole i demand nini ngezi 9, sithole i demand nge 9 ngo 11, okay? Then mangifaka iFibonacci yami la kwi demand usuyabona manje ukuthi izokwenza isense. Sisuke kuphi guys? Sisuke kwi support eku 0%, seza kuphi? Seza lapha ya ku demand ewubani engu 61.80%, angithi yabo. And then sesenze njani? Sakhuphuka saze sazofika kubani ku 100%. So leli khandlela lethu la nge 9 liqale la kulo leza ngapha yabo, njengoba liyovala leli khandlela now 61.8, 38.20 sinaye, and then u0% sinaye. So what happens ke nge 10? Yini eyenzakalayo ke nge 10 guys? So nge 10 ekseni sesiyavula, sivula siyapi nali khandlela la ka 1 ekseni liphi nanti yabo, siyavula, masivula siya retracer siya ku 100% ebesimshiye izolo, siyafika siyahluleka ukufika ku 100% yabo. So njengoba sihluleka ukufika ku 100%, yini eyenzakalayo guys? Yini eyenzakalayo? Siyahluleka ukufika 100%, sithola ini i-engulfing candlestick evala below i-moving average, angithi yabona lonto leyo, and ivala below ini i-127. I-127 guys ngisholo ngathi uma sihluleka ukufika ku-161 ne we demand zone yethu esimprojecta nge demand zone yethu, then i-127 izokutshela ukuthi there is a weakness, imarket yethu izo reverse noma izo retest. So sibonile imarket failing to break above this high, yavala below i-127, yehla yabuya yezalana ku 61.8%. Angithi yabona manje ukuthi ama horizontal line wethu asesene meaning because sisebenzise iFibonacci ukumaka ama horizontal line kuphi ku daily time frame. So we saw the market breaking below 61.8%. Isitshela ukuthi right now we are going to go back to 38.2% wani we daily time frame. Nangu 38.2% we daily time frame. Siyibonile imarket ngo 12 ifikile ku 38.2%, yashiya umsila, mayiqeda yenze njani? Yayo retesta u 61.8% ebimbreakile ngesikhathi iya down, right? Then sayibona futhi mayifika lapha na ku 61.8%, the market started consolidating. Remember guys, it's before asikhulume ngani ngala ma zone wethu lawo, i100 zone if siya breaker above 100
kusho ukuthi siyo create ini a new high. Okay, masi breaker above u61.8% okusho ukuthi siyakwazi ukungena for ubuy because ama buyers okusho ukuthi a dominant la, and then si target abani u100%. If we break above 100 so target abani u161 angithi. Then at 38.2, if a price yethu is falling like njengala our price was falling angithi yabona lonto leyo, so njengoba i price bar was falling so sibheka ukuthini, if ihlulekile i price ukustabilize ku 61.8 isinikeze i base, therefore izo stabilize kuphi ku 38.2% kani we previous day. Why sibheke i stabilization ukuthi yenzeke kuphi ku 38.20% is because ama bulls vele afuna ukudefenda ini le demand zone, afuna ukudefenda ini le demand zone. So in this area there is lots of bulls that are sitting in this demand, ingakho sibiza i demand. So there was interest eningi emakethe yokuthenga in this area. So it 38.2 i-10.20 ihlezi kuphi right here kule demand, and kukhonani kule demand, sine fair value gap la inside ini just below the la inside our demand sine fair value gap, and guys siyazi ukuthi fair value gap iyenzani, iyayidonsa imakethe, it acts as a magnet ukuthi if the price is falling izoyidonsa izofika kuphi ku fair value gap. Nangempela yafika ku fair value gap sathola in umsila omude na umsila ubona, and then after that sabona ini a big buying pressure after the fair value gap was filled kuphi ku 38.2 we daily time frame on a previous day candlestick savala above 38.2, meaning that this candlestick respected ini e 38.2, and ama bulls did show up with 38.20 with daily time frame and push the price back up. Yabona lonto leyo, and push the price back up. So u38.2 lo blue ombonayo manje owani owale demand zone esimfake kuphi le yaku 1 hour time frame. So nakhona still shows ukuthi I range yethu le esitholile yesterday, yes it was retested. The supply zone, I mean the demand zone was retested nicely. Yafika imakethe ku 38.2 angena ama bulls, and then ayipusha imakethe ayishonisa kuphi, ayishonisa phezulu njengoba sibona njengamanje imakethe iyalena phezulu. So kubalekile guys ukunderstanda ini lama zone lawa we Fibonacci. So if besivale below 38.2 guys ubuzobona imakethe I dropper ize izo stabilize mhlambe la ku 0. If it fails to stabilize ku 0 ubuzoyibona imakethe I dropper ize izo stabilize kuphi la ku 161 before sithola ini I signal yokuthi now we can buy or we can sell again. So I hope umbuzo wakho ngiuphendulile ngendlela efanele, and ama results you can see. So I encourage you, go and Google each zone 38.20 funda ngayo uzokwazi ukuthi kwenzakalani kuleya zone. 61.8 hamba ufunda ngayo uzokwazi ukuthi kwenzakalani kuleya zone leya. Yayibona lonto leyo, lokho kuzokusiza ngoba angithi uma ewu3 kanje njengoba sino 61 sino 50 sino 38 between u50 no 60 sinani sine golden zone, and then u38.2 wethu is our strongest support to stabilize I price ukuthi I push back to its original direction noma ihambe in a direction yani ye demand zone. So if we break below the 38.2 okusho ukuthi there are more chances of a price going further down because ama bears would have taken control of the situation. Yabona lonto leyo. So guys, please go and read more about Lama Fibonacci zone. But I will be very happy uma nawe unga adjuster to this new information. Noma if you get usizo kule question umfundi ayibuzile, I'll be very much happy because uma sisebenzisa Fibonacci to mark our horizontal lines on the previous day, guys, I think it has more meaning than ukufaka ama horizontal line wethu ku open, close, low and high. Yayibona lonto leyo. Okay, thank you guys.